Ikhansela uLungisani Ntuli osinde ngokulambisa utshela bebehambele umncwabo ukuthi ubani umnikazi weitulo lokuthi basocongwe. uNtuli nozakwabo umufi uSiyanda Magubane wayeshayela bebehamba emgwaqweni uR33 bephuma eMsinga edolobheni bebheke ePomeroy ngesikhathi benciphisa ijubane kuma speed humps. Imoto kaMagubane isale imbobombobo yinhlamvu endaweni kamshayeli nomgibeli. uNtuli owaphuthinyiswa esibhedlela uthi usabaningi ngalezi insolo. iIFP ithi ilithathela phezulu lolu daba yayiphika insolo zokuthi imeya ibisombangweni ushisa phansi noMagubane othinta ukuqashwa kwesinye seyikhulu kumasipala. Kodwa nathi ngokweqembu ukuze sikwazi ngempela ukuthi ukuthi umeya kukhona okwrong involved kukona iqembu likwazi ukuthatha isinqumo ngeposition yakhe umeya. Lolu daba luphenywa ithimba lamaphoyisa aphenya igameko zokubulala kosombusazwe. Akekho osaboshiwe kusukela ngoLwezi wanyakenye kubulawa amakhansela ayishumi-nantathu. Imeya yaseMsinga nokhansela uNtuli abatholakalanga. Eyindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.